Wengane zawethu-ke nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi yo-Admin. Uma uqala ukungena kule channel qinisekisa ugcinize usubscribe uthole zonke izinto engiyiphosta kuyona-ke le channel. Ujabulani Khumalo uthi-ke ngaphambi kokuthi abhalise iqembu MK Party waya-ke ku-former President Jacob Zuma eyothola-ke izeluleko. uJacob Zuma wathi-ke kumele igama leqembu lisondelane ne-ANC ngoba-ke asemaningi kakhulu amaqembu futhi-ke i-ANC isondelene nabantu abaningi. Uthi-ke noma-ke uyaqhubeka ukuthi uformer President Zuma uyena-ke owaqhamuka negama umkhonto wesizwe waphinde-ke walekelela ngemali engango-705,000 wokubhalisa-ke iqembu. Khumalo uthi-ke kodwa ngeke kakudalula ukuthi imali yaqhamuka-ke kubani. uKhumalo uqhubeka ukuthi sekuyaziwa ngaphakathi eqenjini le-MK ukuthi emva kokhetho kukhona-ke umholi welinye iqembu ozoza-ke ezohola i-MK. Izindaba-ke lezi lokhu isabelele njalo ey'nkundleni zokuxhumana kanti iphinde kwavele zokuthi futhi uJabulani Khumalo sebhalele uformer President Jacob Zuma incwadi-ke emmisa-ke eqenjini-ke le-MK. Ibhaliwe-ke incwadi wey'ngane zawethu. Fisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono wakho sona ucabangani-ke ngalo mshikashika noma-ke ngalezi y'nkulumo nezimpi esey'vukile-ke kuleli qembu elisha le-MK. Ucabangani-ke wey'ngane zakho? Sihlala lapha kwi-comment section.